Buda mdasi kube ngisamukele nakho production yaphila futhi. Saphila futhi sabonga inakho production. Mfethu konakele namhlanje ngiyabona imenmo ibhizi kuyaphithizela Brazo. Awutshela umukele ekhaya ukuthi sikuphi kwenzakalanda sikhona. Okay, namhlanje kumhla ka 15 August ku 2025 sise Nairobi Cafe nishisa nyama eMelmoti 31 Rainhole Street Dropin phakathi. So Nairobi Cafe sayivula namhlanje grand opening kumnandi nje kakhulu kubhizi. So kule mini kuze kushaya lesikhathi nje kubhizi. Buda mdala umehlukenize nawo umkhulu kakhulu endaweni yaseMelmoti. Namhlanje sibona abantu baphume ngokujabula bathokozile babona nje nawe khona bengabazi abantu bahlala khona eMelmoti bathi abantu hayi inebishaya indawo yokuthi bahlangana engathini evulekile futhi safe kakhulu mhlawumbe ungathini uqinisekisa kumbuko osekhaya njengamanje ukuthi njengoba seniqale senivulile nanokuthi entertainment kubi kanjani hlele kanjani nje osuku namhlanje utshela umbuko ekhaya. Okay, engakusho nje mina ukuthi namhlanje eNairobi Cafe enishisa nyama iyavula ngoba sasiqalile nje sesikhona asindawo. Namhlanje ngwazivula abantu nje baseMelmoti sibaphathele into right sibaqala emini nje ngokudla okuningi okuhlukahlukene imenu accommodate wonke umuntu yabo accommodate ngisho umuntu ongayidli inyama yabo khona ama wings khona ama ribs khona inyama eshisiwe khona ama kotaleki khona ukudla kwesipuni uningi kusayisiqalo lokho okukhulu okuzayo engakusho ukuthi namhlanje ngoba ubone nje nethunzi selitheni so isikhathi sokujabula yabo abantu bayafika bayehlela phansi bayakwazi ukuvela neziphuzo zabo behlale phansi bejabule yabo so engakusho ukuthi nje abantu baseMelmoti lokho bebekudinga lokho bebekufisa sibalethele futhi ngokukhulu yabo yeah. Mfowethu ngiyazi ukuthi njengoba usho ukuthi konke sekungomumo futhi nivule emini noma ngithe kuseni ngakwazi ukuthi niqale namanje ebonela abantu bafika ngomningi babo futhi bajabulile. Mfowethu ake ngigqile lapho mfowethu mhlawumbe bathembisana abantu niNairobi lapho ukuthi nizobaphatha kahle nanokuthi uma befika lana ezokuphepha zihlele kanjani ngifisa ukwazi ukuthi lokho. Yabona iNairobi Cafe indawo eseqophelweni eliphezulu esezingeni eliphezulu wonke umuntu mase eNairobi Cafe fanele azizwe amukelekile ezizwe futhi ephephile so ukuphepha sibeya phambili kakhulu yabo endaweni la kuhlangana khona abantu abahlukene beze ngokujabula beze ngobumnandi fanele behambe bejabule ofike engaphathekile kahle fanele ahambe ejabule eNairobi Cafe yibona sikulesa lokho so ezokuphepha isezingeni eliphezulu kakhulu bakhona abaqaphi sinabo futhi nonogada abenza sure sonke isimo basibhekile siyasebenzisana futhi namaphoyisa aseMelmoti station bayazi ngohlelo esinalo namhlanje lezo kuphepha ziqinile ngaleyo ndlela leyo so umuntu akeza khululeke ajabule ezokuphepha ziphezulu kakhulu eniqinisekisa futhi ukuthi abantu abafikile eNairobi Cafe ukuzoyijabulisa abantu abeze ngenhloso yokuzoyijabulisa ayikho inhloso futhi abanayo ngaphandle kwaleyo. Bhuti wami ngibonile ukuthi lapha kwimenu yenu engathi kubiza kangcono kubiza kahle mhlawumbe ungathini kumbukele ekhaya mhlawumbe ngempesheli zeni eninazo namhlanje ukuthi nihlele kanjani mhlawumbe kumbukele ekhaya. Into engayisho nje mina ukuthi iNairobi umphakathi yes umphakathi wakhiwa abantu abaningi abahlukene okusho ukuthi eNairobi noma ubani uyayithola into angakwazi ukuthi ayidle imsuthisi awuphuma ungadlile ekhaya awuphuma ungadlile la ekhaya ngeke ukuthi imali yami incane yasho ekhaya ikwaphuma usuthi okay abantu eMelmoti bazoba nemkhaba yes ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe omunye uzoqala ibhizinisi le-gym ngoba izodingeka athi uyagadla ke manje i-gym izodingeka abanye bazoba nomkhaba ngoba sobafida yes hayi sobafida thina osisi esisebenza nabo nobhuti esisebenza nabo kuyibona ababamba ikhishi hayi bayaphaka angifuni ukudlala ngawo. Mfowethu kusasa ngibonile kwipost ephumile khona manje ntambama la khona eveza khona ukuthi kusasa kwenzakalani tshela umkhulu ekhaya ukuthi kusasa iNairobi ihleleni futhi kusasa ngoba ngiyabona ukuthi abantu baseMelmoti anifuni bahlalise emakhaya bafethu nifuna ubakhipha busy nifuna ukuthi nimelethele ubumnandi nifike ngenkani nifike qathatha kusasa senzani kusasa lekhaya wasifikanga sigalelekile hayi eMelmoti nje sukela namhlanje ngeke kuphinde kufane naqala yes umuntu eMelmoti mayizizwe ngathi akafisa ukuhlala endlini kade esebenza isonto lonke ukhathele ufundayo kade efunda isonto lonke ukhathele
udinga ukuthi abe nendawo yokuthi aphumule, aqaqe umqondo, relaxe, akakhohlwe ezinye izinto nje ehlale nabantu ajabule kube mnandi. Yes. iNairobi Cafe ikhona izoletha leyo nto leyo. So kusasa kune game yebhola enkulu kakhulu. Yeah. Bhakabhaka neSandawana. Yes. MTN 8 semi-final. So thina sikubonile ukuthi eMelmoto abantu bayalithanda ibhola liyathanda eSouth Africa salilandela. Yes. Bhakabhaka iteam enkulu. Mhlawumbe iyalandela iSundowns angazi. Kodwa engakusho ukuthi akumnandi ukuhlala endlini ubuka ibhola wedwa. Ibhola isports sabantu, Yeah. Yeah. Thina sifuna ukuthi eNairobi umuntu ongayanga estadium azizwe ngathi usestadium. Azizwe engathi une vibe, yabo? Yeah, Yena yeah. silethayo. So kusasa zikhona igreen, eNairobi indawo yokuhlala ngaphakathi, indawo yokuhlala ngaphandle. Ngaphakathi imohleli khona ungathanda ukuhlala ngaphandle uzokwazi ukubuka ibhola. Imohleli ngaphandle ufuna ukushaya umoya uzokwazi ukubuka ibhola. Ezokuphepha futhi zihamba phambili. Ibhola kusasa kuqala ngo3. Sobe sesivulile ekseni siyavula nje ngo8 zonke izinsuku. Yes. Abafisa ukudla beshaye breakfast, nama breakfast anqanqayo. Yes. Into ongayazi. Sine lunch, into ongayazi. Khona ishisa nyama yonke into benyama ikhona. Yes. So umuntu akusho kufanele efike ngo3 engafika afike nokhula box wakhe, angena ukhula box uyakhokhela ungena mahali 100 rand. Masungenile uhlala nokhula box wakho ubutshwala sikudayisi sina si restaurant, yabo? Yes. Ama-ice ayatholakala ngaphakathi. So abantu abafike kusasa nobuningi babo bezo-enjoy ibhola sobe sikhona sijabule kube mnandi. Semi-final MTN 8 igame enkulu. So nje ngasho ukuthi abantu abafike bezo-enjoya ngeke beyisona kuzoba mnandi. Mbukweni ku-production ke useshile umfowethu ukuthi kusasa ungalokhu ke manje uthathubeka woza lapha eNairobi uzoyibukela khona ibhola lapha siyazi ukuthi ke kudlala lapha iPirate nayo lapha ke iSundowns siyazi ukuthi ke abanye baney'nkulumo eziningi asifuni ukuthi ukhuluma kakhulu umukeli uzoyibukela yena kusasa bese kucaca ukuthi kwenzani emva kwegame kodwa ke mhlawumbe nje sengiphetha bhuti wami kubantu abafisayo ukuthi mhlawumbe bawu5 mhlawumbe bawu6 noma bawu4 bengakhona ukuhlanganisa imali bese bephuma namaplatha ikhonto enjalo ekhaya eNairobi. Uyabona uba ngithi mina nje eNairobi umphakathi akekho umuntu onganayo into yakhe eNairobi, yabo? Yes. Ikhona nje iPlatha enabantu abawu6 lapha epage nje mongangena sipostile imenu yonke. Ikhona iPlatha for abantu abawu6, ikhona for abantu abawu4, ikhona for abantu abawu2. So kunini ukuthi nifika nibangaki, yabo? Yes. And futhi eNairobi ngafuna ukusho ukuthi if nizobaningi kakhulu nakwazi ukusixhuma inamba yethu ikhona la epage lesi abantu abasearch eFacebook, Instagram, TikTok ikhona information bayakwazi ukungena bereserve besho ukuthi hayi singabantu mhlawumbe abawu10 cela isibele indawo ukuthi sidinga ukudla okuhlobo olukuthi sakwazi ukubabekela sibalungiselele befike bethole into yabo, yabo? So akukho ngekho eNairobi ngawusho nje lokho ngingasabi. Bhuti wami sibonge ithuba othoba nalo nathi si-Inakho Production. Siyabonga bhuti wami. Siyabonga kakhulu Inakho Production eyakithi. Yes. Inakho Production yaseNairobi. Yes. iNairobi yaseNakho Production. Yes. iNairobi iqala ingakaziwa Inakho Production ibikhona. Yes. So Yes. usuku olukhulu namhlanje Inakho Production ikhona. Inakho Production isazoba khona abantu abayilandele yona esidethela izinto right emphakathini esheshe ifike Yes. iyasiplaga ngolimi lama-TK Inakho Production abantu abayilandele. Siyabonga. Sibonga kakhulu bhuti wami, sibonga kakhulu ithuba mfethu. Siyabonga.